Kinyumka. Zingane 2x2. Hayi ungathi mawuswela la uzoyiswelela la thina. Ayangicakela wena. Hayi nawe uzodamba. Kodwa ubona lo phansi kwami la uzodamba. Ngizojwayelanga. Lokho mina nje ngiyayiphethe ukufuza kayi. Ngicela uphuze utshwala. Oh manje buyakukhiya. Hey yo, YouTube iqalile ke yegcilaza ke. I'm back with another one. I hope leni nizoyithanda ke ishobile ingenile izosanga konke ezokwenza konke. Usanka vibes, usanka YouTube. Lena ke video zonhlekisa izonandisa. This guy uthi soyekile utshwala but now uyahlaphasa. Wafethu tap in nibuke. Yo. Lokho mina nje ngiyayiphethe ukufuza kayi. Ngicela uphuze utshwala. Oh manje buyakukhiya. Nancika le kulo nyaka 2026 yona ncika le. Kodwa iphethesini. Ncika namhlanje. Sisiyakuphansi siyakudawala. Ncika namhlanje. Akulo nyaka. Ncika. Tswela nini? Izolo Kinyumka. zingane 2x2. Nansi amentombi. Wena Pesu. Wena. Pitsangu wena. Yambo pitsangu wena. Hayi ungathi mawuswela la uzoyiswelela la thina. Ayangicakela wena. Hayi nawe uzodamba. Kodwa ubona lo phansi kwami la uzodamba. Ngizojwayelanga. Nakwena. Uhlula intombi nangugelo nohlulile ugelo okay. Manje ngiyabonga bona ungitshela ukuthi mawumbele kanjani kanyela ayapho nohlena mina Uvutle usho le uhle